ayibonanga uThukzin edlala ngami wenzani kodwa Thukzin udlala ngempela yazi igama lakhe ungodlala Thukzin mixtape yakhe ethi ezinye zazo emsakazweni wakhamba phambili TUT FM ye Ultimate Dial sawubona ebusuku kusele nje imizuzu elishumi ngaphansi libumbane ihora leshumi nanye 10 to the hour 11 o'clock namhlanje ebusuku TUT FM igama lami ngisifiso okuhle ngamaSimango lena uqo mix obvious sawubona asibheke ku 12 o'clock